akulonde kubusise la ukhona ungathi ungaphila uphumelele. Kama kupasana ichannel iNewFlick, uyasubscribe, like, uvakashela namanye amavideo like nawo uyawabheka. Inamba yami isenze kuphela uma ungumlandeli, inamba yami isenze kuphela ukungifonela, ngifonele ngo9 ekseni kuya ku5 ntambama. Ungangi-WhatsApp nangephutha, ungangithumeleli SMS. Bayangithumelela kama SMS, abantu bayangi-WhatsApp and iningi labo futhi bayebathi hey singabalandeli bakho, bese kungimangaza ukuthi njani ekubeni esende SMS noma esenda WhatsApp. Ukuthi most abantu abangifonelayo ngamanye amazwi akusibona abantu abangama-subscribers nama-followers of the channel. Sibheka la iphupho likaZakhele Nicholas, Zakhele Nicholas. Uthi-ke kuyebenelela kuwe pastor, ngicela ukubuza uchaza ukuphupha ugqoke izicathulo ezidabukile kuwuphawu olubi kakhulu. Ukuphupha ugqoke izicathulo ezidabukile, izicathulo ziyangena nje edabeni lwempilo nempumelelo. Izicathulo ziyangena edabeni lwempilo yezothando. Izicathulo ziyangena endabeni yohambo. La kwesingakusho, number 1, uma uphupha ugqoke izicathulo kuwuphawu olumbi uma uzidabukile. Lusho ukukhungathwa yinkinga noma ubupha noma inhlupheko, noma ke kungaphinde kukhomba ukufekela kwezifiso kanye nokwehluleka ongase ubhekane nakho empilweni. uJoshua 9:5, nezicathulo ezigugileyo eziciciyelweyo zisezinyaweni zabo, bembethele izingubo ezigugileyo, isinkwa sonke somphako wabo sasomile sikhuntile. 2, uma futhi ugqoke izicathulo kuwuphawu olumbi uma zidabukile. Lungabe luchaze nje ukuthi ngenzeka ungasuphonsa ithawula uma kungukuthi unohambo. Futhi uzophonsa ithawula kulolu hambo lwakho, noma ke angeke uhambo lwakho luphumelele. uJoshua 9:13, lezi zimvaba zewayini esazigcwalisa zazi izintsha, bhekani ke seziklebhukile. Lezi zingubo zethu nezicathulo zethu sezigugile ngenxa yendlela ende kakhulu. Number 3, uma uphofu ugqoke izicathulo kuwuphawu olubi uma zidabukile, olungabe nje likhomba ukwaliwa, ukulahlwa, ukudumala, izingxabano neyinkinga kwezothando nomuntu wakho ezingase zikujume. Number 4, zivale ngokuthi ke uma uphofu ugqoke izicathulo kuba uphawu olubi uma zidabukile. Lungabe nje lusho ukuthi ungase ululazeke, uphoxeke, uhlambalazeke noma wehlelwe yisithunzi ngapha kwezothando noma ke emkhakheni wakho. Ukuthi thina sibheka kanjani iphupho ukuthi lephupho lifile same dream. Komunye lingafika lizobika into ewukhungathwa yinkinga, lizobika into ukukhungathwa yinhlupheko noma ukuhluleka noma ukufekela kwezifiso. Komunye ngabe ukuthi uhambo lo muntu loyo ngeke liphumelele noma uzophoza ithawula kulolu hambo lolo. Komunye ngaba ukuthi nje angaliwa, angalahlwa, angadunyazwa, angaqali, ngaba nengxabano, ngaba nenkinga othandweni noma nje emkhakheni asuke kuwo ngokwempilo. Omunye ngenzeka usukozolulazeka, ephoxeke noma eshambalazeke noma ehlelwe isithunzi uma esothandweni noma ke emkhakheni akona kuyiposition akona. Biblia says ungangi-WhatsApp, ungangi-SMS, ngifonele kuphela. Khona phone only if you are a subscriber.